ubhodloza mafu inkosana ishingishane somoya emavula kuvala emze madoda umnumzana wamanzi ingqi ngetshe. Ngiyakhuleka namuhla ngeke ngithi angiqhubeke ngalolu daba lenzuza. Abantu ngiyabona bayangithinta, kunezinye izinto abafisa ukuzazi. Alright, uma sijula into mandla nolaka lwayo inzuza. Number 1, inzuza inamandla amaningi, kahle kahle iwubukhosi bomoya. Angizwa ukuthini? Inzuza iwona umoya onamandla kunayo yonke imimoya. Yebo, lo mimoya noma le mimoya, asithi umuntu onenzuza olungise yonke into yakhe kuyiyona inzuza ehamba phambili kuyena, uwumuntu onamandla, uwumuntu onenhlanhla yomnotho, uwumuntu othi ngisho noma esebenza uwumuntu ongahlali ethola izikhundla, so uwumuntu owumphathi. Ngobani? Inzuza liyithongo noma iwumoya ongavumeli ukuthi ukotise, awukwazi ukuba ngaphansi komuntu. Ingakho nabanye abesimame abanenzuza uma bejola nabantu noma bezwana nabantu ugcina ube ngathi yibona abaphethe, yilento ebalawulayo. Inzuza noma amanzuza afuna izinto zenziwe ngendlela yabo ngesikhathi sabo, hayi ngoba kusho ugobela wakho. Umuntu onenzuza nje akabi nomuntu owugobela kuyena, uyazenzela. Amanzuza ayazenzela, iwona akukhombisayo ukuthi wenze njani. Yabo, iwona futhi akulawulayo. Indlela yakho nenzuza yakho noma namanzuza yenzeka kakhulukazi mawulele. Yabona ngoba ngithi nje inzuza ayilona idlozi, iyinto edila namathongo. Ake ngikubulele, sithi amathongo ngoba wena mawulele usukulele ubuthongo. Uyangezwa leyo nto? Ingakho-ke kuthiwa amathongo, ngoba mayefika kuwena, afika kuwena ulele, noma kuba yisibonakaliso, kube yinto oyizwayo oyisibonakaliso kuwe, ogcina nawe-ke uyizwa, uke futhi uphuphe ngathi bakuyisa phansi kwamanzi. Ubona abantu, ubona iy'lwane, ubona ngisho inkosana nenkosazana. Kube khona iy'nyoka-ke ey'nkulu, iy'shingishane ey'nkulu ey'mangalisayo. Ababaningi abantu abayibonayo le. Omunye uzabona ngisho nomsila, umsila wayo inkosana noma inkosazana, uzutshelwa kuthiwa hayi lo owakho. Madoda, alright, bengisakuthinta nje ngamandla kuqala. Asike sikhulumeke manje ngamandla ayo inzuza. Asike sithi-ke wena onenzuza, asithi nje wena umuntu onenzuza, kwenzakalani kuwena uma ungafuni ukwenza izinto ngendlela eyiyona, noma ufuna ukwenza izinto ngendlela ecatshangwa uwe? Ubhizi ufuna ukudla amagobongo amandiki namandawe, ufuna ukudla izinto, ufuna ukuzifaka imithi eminyama, ufuna ukuzigcaba, ufuna yonke lento engalungile. Inzuza-ke inamandla, ngikutshele, yokuthi yonke into othi uyayenza ivele ivale nje imali. Uthi usuplane waplana ukuthi hayi-ke namuhla noma ngesonto elizayo noma kunjani ngiyayenza lento, yonke into ethi imali ivele ivaleke. Okungenani kulokho kuza abantu bathi uyabakweleta, uyanani, yonke leyo nto. Yebo, injalo nje. Amanzuza iwona ayolawula indlela yakho. Yabona abanye bake baguliswa isithunya sinamandla nawo kakhulu. Ungagula, ungaboshwa, ulimale uze ufe nokufa. Amanzuza-ke nawo anjalo, kodwa times 4.
ungagula ugulela ukufa. Yangizwa mthini. Ungagula ugulela ukufa noma baqede into ethi imali kuwena. Uthi usabathe uthi wenzani? Nani cha. Ingoba ufuna ukuhambisa lemimoya engalungile kubona qala. Inzuzo idinga umuntu ohlanzekile. Ayimfuni umuntu onenhliziyo embi. Ibona bayokuphendulela. Ngoba ngisho nabantu abalwa nawe, abantu abakulokho bekubelesele bekubize einkabhini ezimnyama bebiza ukufa ngaphezulu yakhe impilo, iyababulala inzuza ngendlela enamandla ngayo. Injalo nje madoda. Yabona ke yonke imimoya inobuhle ibe nobubi. Angizwa ngithini. Khona umuntu ozalwe nayo inzuza. Ekuyena ikuyena nje uqobo lwakhe. Ebese ke uyezwa ke kunabanye abathi bayoyilanda emfuleni, bayoyilanda kanjani abayithwebule kumuntu. Umuntu ozalwe nayo nomuntu oyithola endleleni, izinto abazenzayo isoze zafana. Indlela abayihambayo isoze zafana. Bayothi uthwele, bayothi unenyoka noma uyiyona inyoka. Ngoba wena onenzuzo mangathi uyahamba uya kumuntu uyohlola nje, angikwenzeli umzekelo. Asithi uyohlola kumuntu. Lo muntu uzomsinda. Omunye ukakutshela ukuthi ayi ngathi akuvumi namhlanje. Engeke phela akuphimisele ukuthi hayi abantu bakho banzima. Engeke aze akuphimisele ukuthi labantu abakuphethe wena bangaphezulu kwakhe. Omunye axabane nawe nje asho ukuqede kuphuma kwami. Ngoba lo moyo nawo ubukhosi. Unamandla amangalisayo. Nangizwa ngithini? Unamandla amangalisayo. Uyisimangaliso. Ingakho nje kuze kuthiwa inzuza yamanzi ingoba kuphilwa indlela thina besile sasiphila ngaso. Ungafika belungu la kuthina. Lento iphila kuwena ngaso sonke isikhathi. Uyayiphila ikuwena iyisizulu. Hayi kunjalo madoda. Yebo, hayi ofisa ukuxoxa noma ukubhuka sidikide indaba yakho. Ungithola kule number ethi 084 363 5362. Iyafona kuphela le number bazalwane. Iyafona kuphela, ayikho ku WhatsApp. WhatsApp uyothola uadmin wami ozofika kutshela kona. Iyafona kuphela 084 363 5362.